Makhosi amakhulu, ngiyanamukela kuMakhosi Onke TV. Ngiyacela ukuthi uma nifuna ukuthola amanye amavidiyo ni-subscribe, ni-like, ni-share, ni-follow. Nganzethongo namhlanje umkhulu uzokhuluma ngeyithopiki le yokuziphuphudiza. Ngizokhuluma ngako namhlanje. Nganzethonga ukuphuphudiza kuyingxenye yamanye amaphupho which I may call ukuthi abalulekile, right? Suke kwamaphupho abaluleke kakhulu ngoba asuke ekukhombisa kulelo hambo lakho, asuke futhi ekuvezela ngokusobala ukuthi wena ohambeni lakho ume kanjani. So basically mabe uphupha undiza, kusuke kuwuphawu oluhle ngokwey'thunya zakho, kusuke kuwuphawu oluhle futhi nasedlozini phela, ngoba isithunya nedlozi kuyasebenzisana. So now njengoba usuphuphudiza-ke wena bekuveza uphuphundiza, iy'thunya zakho suke zisendaweni e-right noma endleleni e-right. Kusuke kuyithunywa ezisebenza kakhulu esimeni sempilo yakho. Uma ngithe zisebenza kakhulu sengisho ukuthi isithunya sakho suke si-more activated la kuwena, ngoba phela ugadwe yithunya wena zigadile, right? Njengoba zi-more activated, shuthi sesiyakwazi isithunya sakho ukuthi sibe aligned nawe, sesiyakwazi isithunya sakho ukuxhumana nawe. You may not just uvele uphuphundiza nje suddenly kungenzakalanga lutho. So kusuke bekukhombisa ukuthi now you are aligned nesithunya sakho, you are just there. Omunye uzophuka mhlawumbe kaningi nje amaphupho elandelana ephuphendiza, basuke bekukhombisa abantu abadala ukuthi isithunya sakho it's more and more activated, it is aligned nawe manje isithunya sakho, right? And another thing that tells you ukuthi njengoba usuphuphundiza, it's that ukuthi abantu abadala noma iy'thunya zakho zisuke sesigabeni zokukulwela izimpi zikamoya. Wena shuthi you are no longer living on a natural world. Now you are there nje in a spiritual world or in a spirit world. La usukhona manje. Now you are able wena to fight the things of the spirit. Yangizwa. Now you are just able ngenxa lesithunya sakho suke sikwembathi noma le thunya zakho suke zikwembathile. So okunye futhi suke chaza kabanzi ngohambo lakho, kusuke futhi chaza futhi ukuthi noma yini leyo osukuyenza empilweni yakho kodwa espiritual, basuke bekukhombisa ngoba phela awuvele undize nje, kusuke ku-spiritual, it's more and more and more of spirituality. So kusuke bekukhombisa ukuthi noma yini lo oyenzayo on a spiritual life isuke isezingeni elilungileyo likamoya, isezingeni laka-spiritual elilungileyo. Shuthi wena uzimisele ngalento osuyenza futhi nansi iyabonakala ukuthi iyaphumelela. So usuke uku-success yakho yesithunya sakho lesi esuke sikukhombisa amaphupho akho nesisebenza kuwena regarding your spiritual journey, because vele usuke uwumuntu kamoya. So ukuzibona usundiza laphaya, kusuke abantu abadala bekucacisela ukuthi cha ngani yethu, you are on a right track yesithunya. So basically you are just aligned nesithunya sakho, okusho ukuthi wena uhlambulukile. Uma ukuthi ube umuntu ohamba amanzi kakhulu, bakukhombisa ukuthi isithunya sakho sesikulungele manje, uhamba endleleni e-right kakhulu futhi uzophumelela kakhulu. Uma ukuthi umuntu ohamba intaba, kuyakuvezela futhi cha isithunya sakho siphame kahle si-right. Uma ukuthi uhamba noma yini lo uyihambayo, mhlawumbe amanzi, intaba, impophoma, noma yini nje osuke uyenza. Omunye athi mkhulu ngisemisa iy'mpande, njengabantu abami njengibalaphayo, iningi labo noma bonke badla iy'mpande. Iy'ngane nje phuma kumina ngidila ney'mpande. So i-most yabo baphushela yilowo maphupho lawo ukuthi uyaphuphundiza. Said mkhulu kusho ukuthini? Yebo, so manje bekukhombisa ukuthi isithunya sakho it's more aligned nawe, including nedlozi phakathi. Niyangizwa ngoba idlozi nesithunya akufani, but uma uziphupha nje undiza suke bekukhombisa cha konke kuhamba kahle, right? And then uma ngabe uziphupha undiza but uqale wagijima phansi, right? Bakujaha abantu, uma bekujaha labantu wase undiza, wavele wasuma wandiza. And uma undiza uyazibona ukuthi hayibo ngathi ngaphamba ngakuze uyababona enzazi ukuthi hayibo ngathi ngabashiya labantu. So bakhombisa abantu abadala ukuthi wena kulama-fight noma kulama-attacks osuwabiza ngama-spiritual attacks la aqhamuka empilweni yakho, uyakwazi manje ukuthi uwabalekele ngoba usuwabalekela lapho. Usuyakwazi ukuthi uma uwabalekele ngoba phela awuyena umuntu wasemhlabeni. Yebo usenyameni kodwa umuntu wena kabani kamoya. Yangizwa ingathiwa kena silwi nabantu kodwa silwa nemimoya. Yabo usuyakwazi manje ukuthi uphamele ngaphezulu, ubashiye laba ubanqobe ngokuthi usuke kubona. Uyayizwa indaba? Akufani nomuntu okwazi ukulwa nabo phansi. Wena when these attacks come, isithunya sakho can protect you
when these attacks comes, when these attacks come in your life, back attack like doing all these things, isithunywa sakho can just suddenly comes and protect you, sikuthathe sikise lapha phezulu, because its duty is to guide and protect you, right? So now when you are aligned, you are just aligned in nesithunywa sakho, including idlozi lakho. So Nganzethongo, it's a good dream all in all. It's a right dream. You are not right, you are on a right track. So don't lose the direction, or don't lose hope ngaleyo ndlela leyo. You just stick on whatever that you are doing, ekwenza ukuthi uzibone njengomuntu ophuphayo, and wazi ukuthi mase kufika leso sikhathi leso suyevele isithunywa sakho sesithi now it's time for you ukuthi sikubeke la ezingeni elikhulu likamoya. Ngiyangizwa ngazomsamo. Umkhulu ujabule kakhulu mayethola iy'ngane zakhe ziphupha la maphupho lawo, okukhomba ukuthi cha, kusho ukuthi umkhulu phila uyasebenza. Kodwa-ke angeke ngisikhulumele, ingako ngithi-ke na abantu bayalazi iqiniso abasizeka ngalo emakhosini. So Nganzethongo uphupha undiza, kusho izinto eziningi ezihlukene, kodwa kuwuphawu oluhle kakhulu ngesimo sey'thunywa zakho, right? Okusho seziyahamba la, seziyahambelana ngoba phela iy'thunywa azifani, ihlukene, kodwa-ke usuke uhamba kahle lapho nganomsamo, right? And then enye into Nganzethongo, yenza isiqiniseko phela nawe ukuthi uhambo lakho lahambe kahle ngeqiniso, right? Uzokwazi ukuthi ngoba angeke ukwazi vele uphupha undiza nje ungazange wenze lutho, uhleli phansi wena just living a good life. Awukwazi makhosi amakhulu, yezwa. Siqalane usebenze kakhulu kunakuqala, then abantu abadala they will grant you nge-success, they will give you indlela eyaphambili, okay? Bayazi sebehamba lolu hambo ukuthi isimo sime kanjani. Ya, umphupho undiza nje Nganzethongo, it's a good sign yesithunywa sakho, it's a good sign yesithunywa sakho nedlozi lakho, right? Futhi wabheka amaphupho akho undiza ukuthi kusuke kwenzakalani, because nalapho kubalulekile kusuke kukhombisa into ey'ningi. Njengami nje ngenza umzekelo, mina ngake ngaphupha ngidiza, but uma ngidiza ngithi uma ngifika lapha maphezudlwana ngiwe phansi. Njalo uma ngiphuphe ngithi uma ngifika maphezudlwana ngiwe phansi. What does it mean? Njalo uma ngithi ngizama ukundiza ngiwa phansi, noma omunye ngijahwa abantu umkhulu, ngiyakwazi ukundiza, but bayakwazi ukuthi bagijime baqhube mangijahe ngiphezulu, bangijahe bephansi. But ngithi uma ngifika laphaya ngiwe phansi, bacishe bathi bangibamba ngiphinde ngidize futhi, but ukundiza kwami ngiphinde ngiwe phansi. What does it mean lapho? La sebekukhombisa abantu abadala ukuthi cha, isithunywa sakho asikahlangani kahle nawe, noma isithunywa sakho asikho kahle activated kuwena. Kusho ukuthi kusenezinto okusamele uzenze zesithunywa sakho, okungaba noma yini oyenzayo regarding ukuhlanganisa noma ukuhlangabeza isithunywa sakho ekutheni sihlala kahle kuwena, sikuguide ngayo yonke indlela. Ngiyangizwa. So kubalulekile-ke umkhulu wakuthola lokuthi funa yini le efuna yenze ezokwenza ukuthi akwazi ukuthi uma endiza nje akandize ngaphandle ukuthi kube khona into ezomehlisa. Then ngaphahla mina ngoba ngiyakwazi ukuphahla, zasithola iy'mpendulo. So kuba kuhle kanjalo uma usu-more aligned nedlozi, because nezinye izinto basheshe bakutshele, right? Nawe ngifuna ube yilowo ngane kusasa uzokwazi uthole usheshe uthole iy'mpendulo kubantu abadala. Ya, so umkhulu bechaza ngala maphupho okundiza Nganzethongo, it's a good sign nje umkhulu eshilo. Niwabheke kakhulu lawo maphupho and nibuze, you can call ubuze amaphupho ukuthi lowo mkhulu usho ukuthini, sokwazi sihlanganeni sibambisaneni. Ngibonga kakhulu Nganzomsamo, umkhulu uyanithanda nonke la nikhona ey'ndaweni zonke. Siyabonga kakhulu Nganzomsamo. Thokozani makhosi amakhulu, akwani makhosi.